Siwona R68 lo mawukhama ngala eNquthu ngala eNquthu mawubhekele le uyedandi njengoba ke sikhombisa isimo sengozi eyehle la izolo ntambama inayo le moto ebi-involve nayo le moto ebithwele amalunga omndeni okwamazibuko la ugcine khona kuphangalele amalunga amathathu omndeni. So ile moto uyabona ukuthi ke isimo sinjani bese sichaza indaba zama potholes ukuthi bekuvikwa impi ibiphakathi kweimoto nanama potholes. Lo bezama ukuvika ama pothole. Uyabona umgwaqo asibukela kuqala. Uyabona umgwaqo uthunjani. Uyabona ukuthi uhlangothi olunye nje alukho isidalwa. Amanzi ngale uhlangothi lulodwa. Uyabona izolo ke belina nezulu. Ibuyeke manje uzoncenga la uthi usancenga la uyabona lapha lama potholes lawa then nanti elinye la khona sekufanele ukuthi ke manje ke wenza imizamo yokuthi ke uvikele ama pothole ngoba engathi ithi inkulumo zithema ihlangana zahlangana kule la pothole lesibili leli ngoba eyokuqala bachaza ukuthi bekuyi BM yakwazi ukuthi ibaleke kodwa itaxi ayikwazanga zaveza zatholana phezulu zazoshona lapha le moto le iphume yaphaphalaza yaya le yawuchitha ingane lapha phansi bachitha 1 2 3 omunye azomchitha emgwaqweni. Isimo esibi isimo sibhlungu ungabuka uyibukele ukuthi ngempela ukusinda kwabantu bengaba khona kulesi simo lesi. Lokhombisa nje yonke imoto ukuthi imoto injani kulesi simo. Ibona imoto injani. Isona simo esikhona ke la eNquthu umgwaqo R68 mahlala esikhala ngawo ukuthi awukho esimoyeni ekugcineni kuba khona izinto ezinjengalezi ezenzakalayo. Sime sibhlungu kodwa ke sisazohamba futhi siyobheka emndenini wakwamazibuko khona sihlanganise nabamehlo bese ke sibheka ukuthi ke ikuphi mhlambe la esingabamba khona ikuphi labangalekelelwa khona. Isimo sibi lesi umphakathi wase South Africa uma sikhuluma ngama potholes ukuthi ama potholes azobaqeda abantu ama potholes abaqedile abantu izinto ezinjengalezi. Cabanga nje umndeni owodwa amalunga amathathu awasekho basemanzini manje ngenxa yama pothole. Siyazi ke ukuthi kusazoba khona kuthiwa uphenyo kodwa thina sikhuluma ngokusemehlweni esikuzwile ukuthi inkulumo ithi nokubona ukuthi yilokho kodwa ngenzeka ukuthi uphenyo lufike lubuye nento eyehlukile kunalezi sikhuluma ngayo. Angibonga kakhulu umphakathi wase South Africa kodwa nje engikushoyo asiqapheni kuyo yonke into esiyenzayo siqaphele ukushayela kwethu khambisana encimishini nesimo sezulu nemigwaqo yethu engekho esimweni. Ngiyabonga kakhulu. Kulesimo ke uR68 lo iseNquthu kule nhlekelele yenzeke izolo kodwa ke sifuna ukudlulisa kakhulu sifuna ukudlulisa ukubonga kulabo abasenza ukuthi sheshe sifike eindaweni halfway fort ePortshepstone usicela onyandeni okuyena owumholi noma owumphathi. That's number 1. Number 2 sifuna ukubonga kakhulu umfowethu uMabuza ke inkampani yakhe ibizwa uKhanya Project ilapha eBhalito omunye wonjini abakhulu base South Africa kanti vele wala eNquthu baba uMabuza enkampanini ufike ube uyena bese kuba unkosikazi wakhe babamisene ibona babamisene futhi nathi ukuthi besinikeza udizili ukuthi ke noma ngabe sifuna ukuyapi sigxume sihlale siyokwazi ukubheka silekelela khona. Siyabonga kakhulu bafowethu asiqhubeke umshikashika umsebenzi omuhle awuqhubeke.